Sure bafethu, uZakes la. No bafethu, yabona into ejabulisayo njengamanje bafethu kwiKaizer. Competition ekhona bafethu. Ayi. Yabona kule season bafana, hayi, Kaizer izoba inkinga, ngiyantshela. Yabo kule competition lesinayo. Hayi bafana, kusazonyiwa. Thabo Cele noNdlovu mfethu. Angifuni ukuyikhuluma kakhulu kaNdosi bafethu, siyaya siyamazi uNdosi ukuthi unjani. Simbonile mfethu nakule game esiphuma kuyona. Yabo. But engifuna futhi mina, yabona uNdlovu bafethu. Le muntu bafethu akadinganga nama-minutes amaningi mfethu ukuthi nje mfethu akhombise ukuthi uyi-quality. Yabo, akadinga, yabo, umuntu mfethu mayilazi ibhola, lo muntu akadinganga even ama-touches awu-10 ukuze simbone. I think ibhola ureceive kawu-2 noma kawu-3. UNdlovu washeshe nje wayiveza bafana. Ayi, yabona le competition le bafana, hayi, kusazoba mnandi, ngiyantshela. And into emnandi, abantu badlala i-position eyi-1. Yabo, bayakwazi boba u2, bayakwazi ukudlala ulontunjana u8 no6 bobabili. Hayi, kusazoba mnandi bafana. Yabona i-competition la, hayi, ngiyakutshela, hayi, ngiyabheja ngale 2 le, hayi, ngiyabheja bafana, ngiyabheja bafana. Yabona isho inkinga ka-Ox bafethu, u-Ox, u-Ox bafethu umuntu woku-maintain iscore bafethu. Uma kuthi ibhola uyalazi, mangabe sesilida ngo-2, yabo, noma ngo-3, sesiyazi-ke lapho ukuthi silida ngo-3 goals noma ngo-2 goals, sesi-introduce u-Ox-ke manje, sizothi road block, siprotecta amagoli ethu. But nje mfethu, ukuqala igame 6 attack these two bafethu, ayi, yabona i-competition bafethu imnandi bafethu kwi-Kaizer njengamanje, imnandi bafethu competition ekwi-Kaizer njengamanje, kusazonyiwa. And then sibuye size la, Mfundo Vilakazi noLilepo bafana, bathi the tallest guy bafethu in the team and the shortest guy in the team, babanga iposition. And I'm so proud bafethu ngentwana. Yabona uMfundo Vilakazi, I'm so proud bafethu, I'm so proud. He came a long way lentwana bafana. Yabona this season, ayisazohudula amadoda amaningi kakhulu, ayisazobahudula abantu uMfundo bafana. Yabo, uma umbonile mfethu kwi-pre-season nakule game esidlalile, ayisazohudula abantu lentwana, sazoba inkinga lentwana bafana, sazoba inkinga. I-improve intwana kakhulu kakhulu mfethu, engathi nje ngaloko eqhubekile ibambe kanje mfethu, ibambe kanje, because nayo le competition le, yabo, la ngisho kuthiwa uqala ngobani noma kuthiwa ushintsha bani, akusho lutho kulabantu boba u2 bafethu. Competition i-healthy bafethu, that's what I love bafethu kule season le ngeKaizer. Yona into engenza bafethu ngibuyelwe ithemba bafethu, i-competition ekhona njengamanje kwiKaizer bafethu. Yo, size kule 2 shinga bafana, ayashinga lento, ayashinga lento bafana, ayi, ayashinga lento. Angiphathi uma kuthiwa kuyiwa phambili is very good. Into enginothisile ngoNkanyiso Shinga bafethu, if you are going forward is very good, it's very good. And nangapha futhi experience kuMako, Mako uphethe experience. I know ukuthi usahlushwa i-injury njengamanje, yabo, but nje isipiliyoni esila ayisimnandi bafana, simnandi, simnandi, yabo. Kusazoshuba, sazoshuba bafana. Ngisho kuthiwa kukhishwa bani, kufakwa bani, still futhi kuphuma iquality, ngena iquality. Hayi, ngiyakutshela bafana, kusazoshuba, kusazoshuba bafana. Sibuye size la, Dodli. Eish, I know bafethu ukuthi uDodli usalimele okwamanje. Okwamanje vele I think kusazodlala uMakhathi because intwana is exceptional, inswempu intwana, inswempu intwana, akukhulumisi lokho, akukhulumisi bafana, inswempu kakhulu intwana. But eish, ngapha bafethu siyamazi naye, isipiliyoni siningi kakhulu ngapha kuDodli, yabo, siningi kakhulu isipiliyoni kuDodli bafethu. But nabo nje competition yabo it's healthy bafethu, it's healthy. Ileyo nto nje ngithandile ngale season bafethu, ine competition e healthy futhi case quality versus quality, yabo. Simnandi, simnandi kakhulu lapho bafethu. Otherwise, ish, yabona ke lapha ko goalkeeper bafethu, I'm still worried, I'm still worried bafethu kwi department yo goalkeeper. Yo, I'm still worried bafethu. I know Brandon njengamanje, it's Brandon Peterson engimbonayo as a starter, yabo. Brandon Peterson njengamanje naye he's not like ngithi he's the best right now, but I think uye njengamanje bafethu esimbonile. Eyi, ezombhekha ke, I don't know bafethu, angazi, angazi bafethu kuvuma. Eish, I'm not sure, abengenzi kahle so far, yabo, angam criticize, but so far, ish, ubengenzi kahle man, ubengenzi kahle. And I'm so proud bafethu ngendaba ka Silva. uSilva will prove abantu abaningi wrong. uSilva, ngayikhuluma indaba kaSilva ukuthi ake sinikeni abadlali ithuba, singasheshi sijahe ngendaba yama pre-season laphana, abantu sebestressa bethi sithenga ingulube sesakeni sibani 2.0, izinto ade sebezisho laphana. But uSilva, ayanitshela bafana, usazoba inkinga, usazowashaya lo muntu. Yabo, sazowashaya amagoli lo muntu. Bese kuba lapha bafethu ku number 10. Ku number 10 lapha uMduduzi, I think usayirula leya lontunjana. Angikamboni much of uChislett, yabo, angikamboni ngaleyo ndlela. I know no Sirino ukhona na, is very good, but for mina right now I think uMduduzi Shabalala aleya position leyana bafethu, mina I still ngimbona ukuthi uyo sayiphethe leya position leyana. I know ukuthi benoSirino boba uthi uChislett asikamboni kangako, yabo, akakayivezi kangako. Khani sizombona mangabe sekuqala ilontunjana, yabo, isizini. Omunye umuntu guys engi-worried about ngaye, it's ulontunjana u13, yabo. I-competition laphana akanayo bafethu, uPule Mmodi eyakanayo competition kahle laphana. He's very good umjida, siyamazi, simbonile nakulontunjana nakulelo kule game le kade sidlala i-Toyota Cup, yabo. Unswempu umjida 13, siyamazi vele, yabo, just ukuthi lawo ma-decision amancane ke masefika eboxini, but nje I think uyayidinga i-competition naye laphana. I-competition akanayo kakhulu 13 bafethu, yabo, akanayo kakhulu. I so wish ukuthi singaluyini icala leli lalontunjana lela lavele bayi bafethu no Luke Batman ish, nale ndaba yakhona isaphila. I just wish ukuthi singayiwina, yabo, leyo nto leyo, because kufanele athole i-competition u13 laphana bafethu. Uyedwa leya lona nje uyayirula, but I don't think ukuthi khona umuntu osangamgudlula laphana okwamanje, yabo. Angikamboni umuntu ongagudlula yena laphana, so nje isho uyayidinga i-competition. Other than that bafethu, hayi, so far bafethu, hayi, mina I'm happy, I'm happy bafethu. I know kuthiwa asikaqeda ukusayina, mhlambe kusanabanye abangahamba ethimini, but nje kule competition ekhona njengamanje, hayi bafana, I'm happy, I'm happy bafana. Hayi, ikhosi bafethu alipheli moya, hayi.